Lalela, uyabona uma singaphinde sibhayize nakulokhu sikhethe abaholi abangenandaba nenhlupheko yabantu bakithi, sisazowabanga ama-food parcel, futhi nobugebengu busazokwanda kakhulu, kubo lobumnyama kusazophuma inqwaba yey'dumbu, ngoba kuzoba kusho ukwanda komahlalela. Uma singabeka inzondo nomhobholo eceleni, imiphakathi yakithi yazi ingasizakala. Baningi kakhulu abantu bakithi abasenhluphekweni ngenxa yokwentuleka kwabaholi abangakwazi ukulalela qede banike ithuba abantukazana. Asikwazi ukuba nabaholi abasithatha kancane siwumphakathi qede besiqhoshele ngasebekuzuzile bona ey'mpilweni zabo. Lokho kuyokwenza ukuthi lungabi khona ushintsho emphakathini yakithi ngoba abaholi bethu siyobe sibeka abaholi abakwazi ukuqhoshela abantu. Labo baholi ngeke basize abantu. Uma singayeka manje ukukhuluma ngokuthi abantu bengasizakala kanjani, iyiphi into okumele yenziwe emphakathini yangakithi, angeke siphinde sikhulume ngayo leyo nto leyo. Yingakho kuzothiwa noma sekubonakala ukuthi nansi i-MK iwinile, kuphinde kuze kuyi-MK kuzongena bona futhi abantu abarong, ngoba bazoyifica nje i-MK iwine nje iyiloko kuphela, nanokuthi abantu bayivotelile, befike i-structure sakhona sibheda, besenze ngendlela yabo le evuna bona ukuze befeze khona iy'nhloso zabo. Angiqondile-ke ukugeqa amagula, kepha ngindlulisa nje ukudabuka, ikakhulukazi mina njengendawo yakithi enothe ngamamayini ayinqwaba. Phezu kwawo lawo mamayini lawo kunamahlathi, inqwaba amahlathi edumbe, kodwa kunjalo abantu bakithi abasebenzi, kodwa amahlathi ekhona enjalo ayikho into ethiwa edumbe kune-factory ye-furniture enkulu okusebenza umthamo wabantu. Ayikho leyo nto, yizi lento ikhona la edumbe. Imayini engathi ya-operator iyodwa, nakhona kuxhashazwa abantu abalalelwa, kusebenzwa le system kaRamaphosa, kodwa umphakathi wakithi uthule. Uyabona, masingayeka manje ukukhuluma ngaleyo nto leyo, asiphinde size sikhulume ngayo, sisazoqhubeka sibe nabazali abayizingulube abazala abantwana qede bebadle ngokubadayisela ama-drugs, qede abantwana behambe beyoganga ngoba befuna imali yokuthenga yona lama-drugs, befike beloywe lapha bayoganga khona, abanye befike bebulawa ngesandla sabazali. Umuntu olwisana naleyo nto leyo kumele zingelwe, ebulawe, ngisho amaphoyisa wamlekelile, kulandelwa i-protocol ende. Impilo yomunye umuntu ibisengcupheni. Sinamaphoyisa akwazi ukuthi ethathe imali from izigebengu ngokuthi ningasibophi nansi imali. Angeke umphakathi wakithi usizakale. Uma singayeka nje manje ukukhuluma ngaleyo nto leyo, asiphinde size sikhulume ngayo, sizoholwa ngabahola abarong. Vuka muntomnyama ubhukule, vuka Zulu ubhukule, vuka zizwe zonke nibhukuleni, vukani maswazi, vukani nonke nibhukule emphakathini yangakini ngokuhlukana, silwele izwe lethu. Abethu labantwana abasezikoleni abafundiswa abafidwa le information erong eyale system esafunda kuyo nathi, kuthiwa asizonemlisha o-amupa. Mangabe ungayazi leyo nto ufeyilile uphinde iklasi, kodwa namanje o-amupa basize ngalutho empilweni. Ziningabi izinto bekumele kukhulunywe ngazo ezosiza empilweni, kumanje asizakala. Kunamaciko akithi aziwayo ukuthi angamaciko ngokuthi asemiphakathini enale system le awasizakele amaciko. Vuka muntomnyama ngomhla ka-29 uhambe May uyokwenza umehluko ebhokisini lapho uzofika uvote khona. Ngiyabonga ithuba, nguComrade Mbesu lo eDumbe.